wafika kumina umuntu engenayo indawo ngaqala ngamsiza ngaphinda futhi emva kwalokho ngamtholela umsebenzi ngakutholela umsebenzi wenja ngakuthatha ngafaka ngaphansi kwekhwapha lami ngoba ngifuna ukuthi ngikusize ngicela uhlale phansi uhlale phansi angifuni lokho kushona la kushona le nale udaba lami la ngifuna sizoliqondisa ne ngifuna siqondise lolu daba lolu nawe ube right ukhululeke usisi uthi wena wakuthatha ungasebenzi ukuzamela itoho phezulu kwetoho waphinda futhi wazomqola imali yokuthi ufuna ukolentuzo ufuna ukongcwaba kini ushodela ngemali engango 10,000 ukubona amakhamera hayi kahle wena musuqamba manga yazi siswana yazi lapho bhuta angiboni lo sisi bhuta ungangibamba uhlangana nalezinto ngichasiswa ngizela ngizosiza wena ngifuna lolu daba lolu ngoba yabona nomzali wakhe uma wakhe njengoba sikhulumile lathi ubonile bengekho lolu ngiyazi ukuthi udiniwe ngicela sikwazi ukulungisa lolu daba silungise kahle ngoba uyiqola lona siyakuvuma lokho kodwa ngifuna ukwazi uzositshela ukuthi le mali uzoyikhokha kanjani sisi ngifuna msizwana ngithatha newizi ngithatha newena Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshina majongo untaba yikhonje khonje abakhangeli inhlunu emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde sincane esigqokwa yingane kuphela umuntu omdala akasigqoki ngaphambi ukuthi ngiqaleke lolu daba la namhlanje ngicela nje upress link inobo engezansi usubscribe ukuze uthole wonke ama-video esikuvezela wona isonto nesonto namhlanje ngibhalele udadewethu wathi cha Komose sengikubonile usiza abantu ngicela nami uzongilekelela nalo olami udaba siswami ngicela ubingelele kubabukeli bomzansi reality mawusiyabachazela ukuthi njengoba ungibizele ntoni sanibonani bantu bamzansi reality igama lami ngusanele Mngadi ngihlala khona la eAvoka okay ngibize ubhuti namhlanje mayelana nodaba lami ngihlala noRumza engangimsiza sisebenza sonke uhlala naye yebo nisahlala ndawonye noma sahlala ndawonye sewa benihlala naye yabe ngifuna ukucacisela ke ngenkosi uRumza wavelelwa inkinga ekhaya kwadlula ilungu elilodwa lomndeni wakhe sabe sesihlala phansi ke sesikhuluma wathi ngoba ekhaya ngiyasazi isimo sakubo uyena umuntu oyibreadwinner ubecela bandla ngimsize ngimbolekela imali ethi mayibe ngango 10k 10,000 yebo ama 2,000 nathi 10k 10,000 yebo hayi ngabe nami sengimsiza njengomuntu engimaziyo nesimo sakubo engisaziyo ngahamba ngaye eCapitec ngafike ngambolekela ke imali ngabe sengibuya ngaphansi kwegama lakho ngephansi kwegama lami okay bengisalalele ngimnike uRumza ebe umuntu ohambayo ehambe nje iviki okay uye emakhaya ngikhohlwa ukumbuza ukuthi kambe weRumza ngoba ngikuboleke imali eyisambe esingaka uyimisela ukuthi uzongikhokhela yona kanjani athi mase ifike ekhaya athi njalo mengihola ngenyanga ngizokufakela imali engango 1,000 ngivume nami okay kuhambe isikhathi ngizwe ngozizwile bethi hayi loyo akaze efike ngisho ukufika emakhaya abakaze nje bambona hlobo ngibuza ukuthi kanjani bethi umncwabo kamalume wakho ongeva udabukisa wayezebanjwe ngisho nangengubo ngesimo sokuthi yena imali la esiyongcwaba ngayo wayithatha wahamba nayo nginokumbona futhi enkundleni zokuxhumana ko TikTok ufaka ama-frontal ufaka konke akukho yena kangenakho mina manje ikweletu ubhuti wami zingimela njalo mangihola imali yahamba njalo ngenyanga ukhokhela yena ukhokhela umncwabo wena ngoba wawuthi uzwela yena ngangithi ngenza isihle ngoba umuntu engimaziyo ngiyakuzwa udaba lakho ngiyalizwa kakhulu umntwana osemncane nawe awuthi usuza udadewenu noma awuthi usiza umngani ke kanti uzoqola ufaka ama-frontal okay into esizoyenza njengamanje ngicabanga ukuthi sizoya kuye sifike sithole ukuthi ngabe yonke lento wayenziswa yini waye kukhulumele amanga nasekhaya kafikanga ama 2,000 madoda okay right mbukeli womzansi reality ake sihambe siyobona udadewethu sike siza ukuthi ke ngampela why enza kanje kumngani asambeni alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaEasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first
deposit match yakho. Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code akungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho okufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu. Mzansi reality story. Hey, sengize ngamthola usisi sisekhaya kubo. Welike abazali ke bathe singakhuluma ngaphandle ngoba bakhona nabo. Sikhona ke nje la bakhona nabo but sizokhuluma nodade wethu simuze ukuthi ke ngabe lokho sikuzwayo noma okwenzeka kuyiqiniso yini na ngoba ke kukhona wonke umuntu. Siswami uyena uSisilweni size kuye. Awuye lo. Ungasheshi naseqaleni sikhuzile sifike. Siswami uhlale phansi. Angibambi ibhuti uyena. Ima ngiyaqala umhlalise phansi. Mfethu ngiyaqala ngicela okay ngicela ima ngala ngiyaqala. Siswami ngizokulekelela mina. Ngiyazi ukuthi umoya wakho uphezulu kakhulu kodwa ngicela ukuthi wehlise umoya. Siswami ngumthobisi mina usikhinde sincane. Bathi usomatekisi onemali la size kuwena ngodaba ukuthi nina benihlala ndawonye angazi serest noma yini kodwa kuno rooms aphakathi benihlala ndawonye eniwena wasuthi kusisi unesifo esikuvelela ekhaya imali kuyabheda akungcwabeki uma ngazi kwakumalume nombani wayisuthi uyafisa ukuthi kuma kukhona umuntu ongakwazi ukuthi ekuboleka imali ekuboleke then kushilo ukuthi ke nazama ukuhlala phansi ukuthi no engakwazi ukunika wathi wena wakubuza ukuthi udinga malini wathi udinga u10,000 nithi 10k wayesekunika ke lo 10k leyo ke ndlela nathizeni wagoduka wayekhaya awuphindanga wabuya ekhaya konke lokho ngabe yakusukela ngaphambi ukuthi siqale ngoba ngifuna ukuthi yonke lento ayikhulumayo ngithathe ekuphonsa umbuzo ekutshela lento ngitshela yona uyayazi yonke loo nto noma mhlambe siqambela amanga Cha ngiyazi. Gqoka icathulo lezi ufuna ukubaleka yini? Hayi cha. Kokubaba ngiphethe impunzi la impunzi le. Angihlekike la sisi sizosebenza uyangithola. Usisi lo wenza ubuqophololo wena. Uyakwazi lokho. So njengamanje fanele thina njengamanje is either ubuyisa le mali engango 10k ukwazi ukunika udade wethu eqhubeke nempilo ngoba ibhizi imali yadidasa lapha ithatha kuye. Yes, usewumasingcwabisana ngisazi ngizothi ucebo lethu noma yini nithwe yini unana funeral noma udavu wamenza waba kwi funeral cover manje edlalela into engekho kanti ngalana isimo sesisothapiwe abazali bakhe whatever ngendlela ngoba asingene emncwabeni sizelana asizeli kuzodlala ngicela usitshela ukuthi le mali usizoyithola kanjani. Hayi angiyazi mina leyo nto Nkosi yami. Angiyazi yonke leyo. Sisi beniphilisana kanjani vele before ufuna ukwazi benihlala kanjani? Wafika kumina umuntu engenayo indawo ngaqala ngamsiza ngaphinda futhi emva kwalokho ngamtholela umsebenzi. Ngakutholela umsebenzi wenja. Ngakuthatha ngafaka ngaphansi kwekhwapha lami ngoba ngifuna ukuthi ngikusize. Ngicela uhlale phansi sisi, uhlale phansi. Angifuni lokho kushona la kushona le nale udaba lami la ngifuna sizoliqondisa ne. Ngifuna siqondise lo daba lo nawe ube right ukhululeke. Usisi uthi wena wakuthatha ungasebenzi ukuzamela itoho phezulu kwetoho waphinda futhi wazomqola imali yokuthi ufuna ukolentuzo ufuna ukongcwaba kini ushodela ngemali engango 10,000. Hayi angiyazi mina lo nto Nkosi. Siswami ngicela umtshele kahle ke manje ngoba mina ingathi akangizwa. Ngicela umtshele lento okade ungitshela yona ukuthi wagila kanjani ngoba mina mhlambe ngikhuluma ngiyajapa ngiyaqhambukela endabeni zabantu. Ngicela utshele yena. Nosipha ngaze ngikuboleka imali ufuna ukungcwaba ekhaya kini? Awukazi uzonginikeza mina. Angaze ngifunele umsebenzi mina. Angihlali nawe endlini eyodwa, ahlale eroomini eyodwa. Sihlali ndawonye. Oh ngoba usubona amakhamera usuyaphika imini slim. Mina okumele ngibe mina emndenini osekhaya. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ekhaya kwandla. Imali idla mina njalo ibhenki liyadonsa mina ekhaya ngisakwazi uyazi ukuthi uma uyena yedwa khona ekhaya njengomzali mina phela phela ngiyazi leyo nto ukwazi ukuthi uphike phambi kwamakhamera angiyazi phela mina lo hayi ngiyayibuka ugqoka ama-weave yena ufakela nama-weave uphethe namafoni mina ngenalutho yini hlangana khona ngiqolela ngiphethe umkhuhlane siswami mususinika le shuthu usinika yona thina sizosiza wena la nosisizakala ube right uphume kulezi indleko njengamanje athi ngikhuluma noma wakho ngakhuluma naye ngamncenga kwathi hayi uyazivumela ukuthi sihlale ngaphandle singangena endlini
ukuthi sikwazi ukukhuluma lolu daba. Njengamanje vele usufake wena enkingeni, wafaka umzali wakhe enkingeni. Usisi usenkingeni njengamanje, ubhizi ukhokhana nelonli. Njengoba ngisho ukuthi umasingcwabisana. Ngicela umzwele. Njengamanje kufanele ukukhokhekele imali. Angiyazi yonke mina lona. Yonke lento esikhulumayo sisa awuyazi. Angiyazi. Uyakusukela nje njengoba Angiyazi uyangisukela mina lo. Akushoniwe ekhakini. Akazoshona. Kushona ba? Kushona ba? Oh yimini Slim. Hayibo, usho uthi wena Slim. Buka wena ekhanda unjani? Buka mina ngifaka isiqhoko. Uhlangana phi nami wena? Mina ngakunika imali ngithi ngiyakuzwela. Ngizwela umuntu, ngithatha umuntu ngimfaka ngaphansi. Ngize ngikwenza kubantu ngibiza ukusisi wakho. Ubani sanele musungisukela. Mana ku Facebook masipost ithombe sima sobabili kanti uchaza ukuthini ukuthi ungibiza ngosisi wakho. Namhlanje usuzwa ngipheka ngoba usubona amakhamera. Hayi kahle wena musuqamba amanga. Yazi sisi wena yazi lapho bhuta angiboni lo sisi. Akabhuta ungangibamba uhlangana nezinto. Ngichasisi wami ngizela ngizosiza wena. Ngifuna lolu daba lolu ngoba yabona nomzali wakhe uma wakhe njengoba sikhulumela athi ubonile bengekho lola ngiyazi ukuthi udiniwe. Ngiyacela sikwazi ukulungisa lolu daba silungise kahle ngoba uyiqola lona siyakuvuma lokho kodwa ngifuna ukwazi uzositshela ukuthi le mali uzoyikhokha kanjani. Sisi ngifuna mina usitshele ukuthi le mali uzoyikhokha kanjani and angifuni lokho ngikuvumisa ngikuphikisa tshela mina ukuthi wena uzokwenza njani. Uyasebenza manje? Cha ngisebenza. Uyayithanda ukuthi izinto ezihamba phambili kodwa imali awunayo. Nakho manje ufaka ama-wave. Uphethe nane iPhone. Okay. Uphethe nane iPhone. Ngicabanga ukuthi siswami uphethe iPhone. Yebo bhuti ngiyayibona iPhone, ngiyayibona futhi nenwele. Yonke into ngiyayibona mina bhuti wami ngiyangibona ekhanda njalo. Hayi mina angisho ukuthi kodwa kufanele sibambe into kuze zizebuyisa imali yakho. Engicabanga ukuthi lokho kuzosebenzela. Angazi bafowethu ngicabanga ukuthi sibambe something sizobambana. Hayi ngizokubamba lutho because angazi lutho ntasho. Njoba uthanda izinto nje nake sizokwenza njani ngoba phela khona ukuthi uma ukuthi ukhona umuntu okubackupa indoda yakho ngoba noma wonke bekukhalela ukuthi uhlushwa vele abantu wenza le mgilekane yakho hamba uthatha izinto zabantu. Angiyazi mina yonke into le. Yebo bhuti. Uyamuzwa ukuthi utheni? Ngiyamuzwa. Yiphi indlela sofuna ngenze ngayo ke manje? Yazi bhuti ngoba ngibhalele luhlelo beke ngizama ukuthi ngivikele yena. Ngingaye emaphoyiseni ngingahambi kuyovula icala ngoba ngifuna ukuvikela isifuni sakhe. Yabo njengamanje ngoba lokho ephiki uyangiphoqa nje ukuthi ngiye police station ngiyomvulela icala ngingcolise nje i2 parts qede ngayi kungabi bikho la athola khona umsebenzi. Uyabona usemncane kanjani? Just imagine ukuthola ukuthi umsebenzi awusakwazi ukuthola ngenxa ukuthi wena ukwazi ukukhokhela usisi. Okay. Nzike plan uzoyikhokha kanjani? Isho sefuna 1000. Okay, ngiyavuma. Ngayithatha yona imali. Uqamba amanga. Ngahamba ngizame bengifuna ukusebenza. Wayenzani imali? Ngiyavuma, ngathenga iPhone ngemali. Wangicabangela mina. Imali. Wathi kini kushoniwe ngenxa ukuthi ufuna iPhone? Phela ngabona emsebenzini sebephatha ama-iPhone bonke kuyimina ngedwa engiphathe Android. Imali mana wena waboleka imali ngoba wathatha imali kusisi waqamba amanga ngoba ufuna ukuthenga iphone ngoba ufuna ukuba seyintweni ngathi ikhona le engayihambisa ekhaya encanyana kodwa ngase ngagcwalisela ngathenga iPhone nami. I-iPhone bale 13. Ama-iPhone ayimali na 10,000 15,000 ngeke ngizobe khuluma leyo mali. And ngicela ngibukisa. Ngifuna ukuyibona phela siyayibuka ukuthi wait malini. Ngicela ngibukisa ifoni yakho sisi. I-iPhone 13 isikhrekhelwe iscreen angazi bayibona but I'm not sure ukuthi imalini because angizazi lezi zinto zamafoni. But seswami angisho ukuthi uzothatha le phone. Ngicela ukuthi le phone yakho siyibambe. Siyibamba le phone yakho because asiyazi mina ngiyazi ukuthi imalini. Angahlambe bengayenza research lapha ngemuva bethola ukuthi imalini le phone. And then mawusuthola lo 10,000 uzobuya ifoni yakho uyiphethe ngesandla. Akwazi we are not sure. Okay, I'm closing the show. Enye into futhi uma ukuthi ubone ngathi mhlambe siyibambezela into engizoyenza siswami. Yebo futhi. Ngoba asizule uma wakhe asizile ukuzolwa naye ungaphathisi kabi sisi sizama ukulungisa isizwe lana ngilungisa isimo wena into ezokwenzeka njengamanje siyithatha ifoni igcina ngakuthina up until ulethe 10,000 or yena makuthi kuyadlula inyanga ezu3 ungayilethile imali uyena sezobona ukuthi uyenzani le phone siyezwana ngithatha newizi ngithatha newena Buya naye. Uyabaleka uyifuna ishiye phansi woza naye. How? Okay, ahlale phansi ngifuna ukugoqa le show manje. Okay, right.
Kanti hayi miyeke umakho uyathetha miyeke. Lalela Mzansi udadewethu lana ishow besingakaqedi sisakhuluma nansi ifoni uyishile ifoni angiyazi wait malini angiyazi mhlawumbe u10,000 noma malini bathi 13 angiyazi ukuthi ibiza malini but sizoyigcina up until ebuyise lo 10,000 awukweleta usisi umzali wakhe ukhona usisi la sizokhuluma nomama kahle ukuthi hayi ngoba mhlambe siyithatha ifoni usiyigcina kodwa simkalela 3 months mangayibuyisa ifoni usisi uyayigcina angazi kuyavuleka yini kwenzeka kanjani kodwa komele enze iplan ukuthi ivuleke le foni ngiyavala manje uhlelo bafowethu kuhlwile sebusuku kakhulu and usisi usicelela ukuthi ngiyanicela bafowethu ngoba senishilo ukuthi nikhona la eduze so thank you ngicela ukubonga kakhulu dadewethu ngicabanga ukuthi uzoba happy le phone ngicabanga ukuthi uzoyigcina noma sizoyigcina thina up until lo siselethe imali mayingayilethi sebuye sekunika yona le phone Ngiyabonga kakhulu. Thank you ngicela ukuvalelisa manje ngiyabonga kakhulu